ngoba fanele sibakhulise labafana abancane sakhe isizwe. Ngizocela ukuthi bayithule, kodwa ngaphambi kokuthi bayithule ngifuna ukusho futhi ukuthi sinenhlanhla namhlanje ngoba sihamba nomunye ubaba wethu ozokwazi ukuthi asilekelele, asinikeze guidance mangabe sihamba siya phambili. Ngicela uqala ngapha ke uzethule. Igama Mpumelelo Mseleko. Ngobishilo. Lwandle Mseleko. Ubaba. Sithembisa Mngama. Siyabonga kakhulu ke sebezithulile insizwa esencane nje sithi inkunzi isematholeni. Namhlanje ke sikhuluma ngesihloko esihlabahlosile kakhulu esithi nje uma ngabe ukhule ungenababa obuphi umzima ohlangabezana nawo noma uzizwa kanjani mangabe umfana ukhula singekho isandla sika baba. Mhlawumbe ke asivele sihlale kulona udaba sibone ukuthi kwenzeka kanjani. Angiqale ngapha Mpumelelo. Uma ngabe umfana omncane njengoba nani nikhula bekhona abanye abafana enihlangabezana nabo. Baye bathini uma ngabe bekhula bengenabo ubaba? Abaningi baye bathi sinenhlanhla ukukhula unobaba. Okay. Ngoba kushuthi kahle usuke ekhala ngeexperience yokuba nobaba. Okay. So lokho kuba khona isikhala sokuthi ke yena akanayo ubaba thina sinobaba. Kodwa kahle isandla somuntu omdala akanaso yena. Umuntu ozokwazi ukuthi ahlale embeke endleleni emkhulisa obaba iliyonto ayikhalelayo. Ngoba Ngiyavumelana kakhulu nephuzu leMpumelelo. Into eyenza ukuthi basuke basho njalo ilento ukuthi basuke bebona ukuthi umuntu baba kwenze ukwazi ukwenza into ezithile noma ukwazi ukufunda into ezithile. uzifunda kuyena ubaba. Uzifunda kubaba. Manje uma ungenayo ubaba kunezinto ongeke ukwazi ukuzifunda nengeke ukwazi ukuzenza. Ikona bagcine sebethi wena nenhlanhla ukuthi unayo ubaba. Okuyinhlanhla mabebuka bona ukuthi ube nobaba. Lwandle. Enye into futhi ukuthi ababa nesikhathi esanele sokuthi baspende no ubaba wabo cause suke engekho. Yena ngoba akanayo vele ubaba isikhathi akanaso sokusichitha nobaba. Uma ngabe ungenababa zikhona yini izinto ogcina uzifunda ngendlela ngokubaba engekho ozifunda nje uzibuka engabe mokucabanga ngabe usifundisa ubaba? Yebo, ziningi kakhulu izinto oyifundayo uma uzibuka. Okay. Ngingathi futhi ungabi nababa nakhona futhi kuyinhlanhla. Okay. Nokuba nobaba nayo kuyinhlanhla. Inhlanhla ngapha. Okay. Kuyinhlanhla ukuthi ungabi nababa ngokuthi kunezinto eziningi ozifundayo wena. Lezo zinto ezikuqinisayo empilweni. Okay. Wena ubudoda bakho uyazifundela. Okay. Mhlambe ngokubuka abanye amadoda ukuthi enza kanjani. Usheshe wena ube indoda usemncane. So lokho kukuwenza uqine ufundise izinto obongeke uzifunde mangabe bewubona baba. Phumelele. Iphuzu lamnqondo lempela iqinisile. Ngoba ukuba indoda akuyi ngokuthi uneminyaka emingaki. Okay. Kuya ngokuthi wena yini oyicabangayo. Wena engqondweni yakho. Engqondweni yakho nokuyiphatha kwakho. Okay. Uthi unjani? Uma ngabe sikhuluma ngamaphutha Lwandle ukuthi manje uba indoda kungakafanele. Akhona amaphutha ongawenza ngoba phela akekho umuntu okufundisa uvele wazifundela. Akhona amaphutha ongawenza. Njengokuthi ugcine mhlawumbe usithwesa icala ukuthi mhlawumbe fanele unakekele umndeni wakho ungafiki leso sikhathi leso because uma wakho uzobe ekutshela ukuthi sokuwena indoda yala ekhaya into kanjalo. Okay. So kungenzeka ukuthi ube nengcindezi yokuzibona ngathi usuyindoda kodwa usemncane. Mangakanani amaphutha ongazithuka ke sowenza ngokuthi ufuna ukwenza kakhulu ukudlula kunalokho oyingane wona. Uyingane kodwa uwubaba futhi. Uzama ukwenza into enjalo ngenxa ukuthi awunayo ubaba. Maningi kakhulu amaphutha ayenzekayo lapho. Ngenza umzekelo nje ukuthi awukwazi ukunikeza ingane isikhali ingakwazi ukusiphatha isikhali. Okay. So mawukuthi isikhali wena uyazifundisa ukusiphatha. Kungenza ukuthi uzosibamba la silimaza ngakhona. Ummeso uzowubamba la usika ngakhona. La usika ngakhona. Kodwa ekugcineni uzofunda ukuthi ngala uyasika. So kumele ujikise indlela obamba ngayo. So kungenzeka ukuthi zibe ziningi izinto ezamaphutho ozenzayo kanti lezi zinto ubungazigwema ukube bowukhulisa ubaba.
yebo ngiyiqiniso lokho. Uyazi bantu basemzansi njengoba sithi inkunzi sematholeni sakha isizwe sifuna ukukhulisa abantu bafana abancane sifuna ukukhuluma nje ngeinkinga zonke ezihlasela umuntu omusha ongenaye ubaba ozikhulela yena eziphethe ngamazinyo kodwa ke ungayindawo ngoba masibuya sizobe sesingena sigxila kulolu daba sizwe ukuthi ubaba uncamo njengobaba osemdala uyibuka ikuphi ingozi ukuthi umfana akhule engenababa sithi nje ungayindawo inkunzi isematholeni. Bantu basemzansi sesibuyile nje sithi inkunzi isematholeni sikhuluma ngesihloko esibaluleke kakhulu namhlanje la sithi kungakanani umzima bokuthi ukhula umfana omncane ungenayo ubaba uzithuke sekuwena ophatha umuzi. Njengoba bengishilo ke ukuthi masibuya sizobuya singene sigxile ekutheni ingcindezi abafana babhekana nayo nobungozi bokuthi umuntu abe ubaba engebaba. Babuncama njengomfundisi ophethe ibandla phinde futhi ube nomnikelo esizweni ophuma kusona. Mhlawumbe manibheka abafana bakhula bengenabo baba. Eyiphi ingcindezi abazithuka bekuyona nokubandlululeka kwabanye abafana? Angibonge Mthobeli leli thuba onginikeza lona. Isihloko esihle lesi kakhulu futhi sizosiza abantu abaningi. Uma ukhula ungenaye ubaba uthwala ubunzima ngoba okuningi ufunda ngendlela kanti okunye njengoba unayo umama ugcina ungqubuzana futhi nomama umama azalikhiphe athi awuyena ubaba wala ekhaya wena mfana ugcina manje agcina umfana engasazi manje ukuthi aka-act kanjani enze kanjani azithole enqubuzeka athi uyaphuma esangweni uyohlangana nabanye abantu uhlangana nabanye abafana mhlawumbe awuthole nombuzo ukuthi akhonto ongasitshela yona wena ngoba awunayo ubaba ukhuliswa umama umfana kamama afunde njalo ngokungqubuzeka kodwa komunye oyithatha lezo zinto angazisebenzisi kabi kuyena ziyamqinisa endleleni agcine bayindoda eqotho kuthi ngokuhamba kwesikhathi kujike bona laba abanye bembukela phansi ngokuthi umfana kamama bagcine sebefunda kuyena. Ubaba uncamo uthi uma ngabe ukhule ungenababa uwumfana kamama ukhona ukubukeleka phansi ebafaneni abanye hayi ukubukeleka phansi futhi ebafaneni abanye kuphela nayo umama ngicina nishayisana ede yabona umuzi wakho lo phela ungazicabanga ukuthi usuyindoda ikhona into enjalo mawumfana ukhulu ungenababa. Uqinisele kakhulu kancane. Ngingathi mina into eyenzekayo ukuthi mawukuthi ubaba akekho abafana bayathanda umama. So uba protective. So uma ukuthi uba protective when ugcina usuzibona ngathi uyinhloko wena ufana usekele umndeni wena ufana uprotect umndeni. Kuleli phuzu ngaphandle kokuba protective kuleli phuzu lokuthi ugcina ninomani shayisana ngoba ethi hayi engathi usuyagalawela manje uthini kulona. Bengiyakulona ukuthi lelo phuzu lokuthi njengoba uprotective nezinto zenzayo lezi esezenze uma agcine sekhuluma ngaleyo ndlela leyo. Mewukuthi mhlambe uzoba nenkinga ukuthi uma uphuma ebusuku uma uzobe siyakutshela ukuthi hayi awubona umuzi wakho phela lo ngoba wena manje uzama ukuba ubaba uyingane bese ushayela uma umthetho kumelele ushayela uma umthetho uthi hayi ungabuye ebusuku. Hayi no endleleni kanjalo abantu abaningi engibaziyo izenze into kanjalo ngoba akhambi kuze kufike lapha ekutheni ushayela uma umthetho. Into eseyenzeka ukuthi ugcine sowushayela uma umthetho ngokuthi ke njengoba sengasekho ubaba angasahlangani namuntu usho ngokwezothando noma ngokwezothando ngoba phela egcineni akusho ukuthi umama memncane masemva kwalokho kudlula ubaba emhlabeni ngasaba nomunye umuntu. So yiningi ingcindezi oyitholayo uma ungumfana ungenababa. Yiningi kakhulu. Zikhona yini izinto ongazifunda kumama wakho mangabe ubaba engekho ongabe usifundiswa ubaba kodwa ugcina usifundiswa umama? Zikhona ziningi kakhulu and uma wakho angagcina akufundisa ukuthi ukuba indoda
ufanele ukwenze kanjani unkosikazi ufanele umphathe kanjani Okay. ngoba ezama ukuvikela wena noma nomuntu ozokuthandana naye. Kusho ukuthi umama angakwazi ukudlala indima yokuthi ngoba umama yena uyasiqonda isimo sokuthi uma umuntu wesilisa afanele wenze njani. Kusho ukuthi zikhona izinto umfana angazinceda akukona konke esingabuke ngathi kubi mangabe ukhuliswa umama. Khona izinto ongazithola kumama ubaba mengekho. Yebo. Yebo ziningi kakhulu izinto ongayithola umama ngeke ngisho ukuthi izinto akufundisa zona zikho right. Izinto akufundisa zona umama zi right kakhulu ngoba umama usuke efuna ukuthi ube nendoda le afuna ukuthi wena ukhuluyiyona and impatho yamama compared kwimpatho yababa izohluka ngoba umama yena mhlambe mehlangane nobaba ozoba abusive ngeke azafune wena ukuthi ube njalo so uzokwenza ukuthi ube indoda right in the future. Kusho ukuthi fanele singabheki ukuthi ulahlekelwe kakhulu mangabe ukhula ngaphansi kwesandla sika mama. Bantu baseNingizimu Afrika lezi zinto ziningi. Enye into ebaluleke kakhulu ukuthi kufanele samukele isimo esikusona ngaleso sikhathi sibone ukuthi singasenza sibe ngcono kangakanani. Kodwa ke masibuya babuncane ngifuna sibheke ekutheni usiko lwala ekhaya ubaba mengekho. Ungakwazi ukuthi ulithole kuphi ngoba phela manje ubaba akekho obekuyena umuntu ofanele akufundise amasiko. Bantu baseNingizimu Afrika sohlelweni nje olumnandi lithi mawukhuluma nababa eziphi inkinga ohlangabezana nazo ningayi indawo siyabuya. Bantu basemzansi sesibuyile nje sithi inkunzi sematholeni sikhuluma ngesihloko esibaluleke kakhulu namhlanje la sithi kungakanani umzima bokuthi ukhuluma umfana omncane ungenaye ubaba uzithuke sekuwena ophatha umuzi. Njengoba bengishilo ke ukuthi masibuya sizobuya singene sigcile ekutheni ingcindezi abafana babhekana nayo nobungozi bokuthi umuntu abe ubaba engebaba. Babuncane njengomfundisi ophethe ibandla phinde futhi ube nomnikelo esizweni ophuma kusona. Mhlawumbe manibheka abafana bakhula bengenabo baba eyiphi ingcindezi abazithuka bekuyona nokubandlululeka kwabanye abafana. Angibonge Mthobeli leli thuba onginikeza lona. Isihloko esihle lesi kakhulu futhi sizosiza abantu abaningi. Uma ukhula ungenaye ubaba uthwala ubunzima ngoba okuningi ufunda ngendlela kanti okunye njengoba unayo umama ugcina ungqubuzana futhi nomama umama azalikhiphe athi awuyena ubaba wala ekhaya wena mfana ugcina manje agcina umfana engasazi manje ukuthi aka-acte kanjani enze kanjani azithole enqubuzeka athi uthi uyaphuma esangweni uyohlangana nabanye abantu uhlangana nabanye abafana mhlawumbe awuthole nombuzo ukuthi akhonto ongasitshela yona wena ngoba awunayo ubaba ukhuliswa umama umfana kaMama afunde njalo ngokungqubuzeka kodwa kumunye oyithatha lezo zinto angazisebenzisi kabi kuyena ziyamqinisa endleleni agcine bayindoda eqotho kuthi ngokuhamba kwesikhathi kujike bona laba abanye bebembukela phansi ngokuthi umfana kaMama bagcine sebefunda kuyena. Ubaba uncamo uhle uma ngabe ukhule ungena baba umfana kaMama kukhona ukubukeleka phansi ebafaneni abanye. Hayi ukubukeleka phansi futhi ebafaneni abanye kuphela. Naye umama ngicina nishayisana ethi yabona umuzi wakho lo phela ungazicabanga ukuthi usuyindoda. Ikhona into enjalo mawumfana ukhulu ungena baba. Uqinisele kakhulu bamncane. Ngingathi mina into eyenzekayo ukuthi mekuthi ubaba akekho abafana bayathanda umama. So uba protective. So kumele ukuthi uba protective when ugcina usuzibona ngathi uyinhloko when ufana usekela umndeni when ufana uprotect umndeni. Kuleli phuzu ngaphandle kokuba protective kuleli phuzu lokuthi ugcina ninomani shayisana ngoba ethi hayi ngathi usuyagala wena manje uthini kulona. Bengiyakulona futhi lelo phuzu lokuthi njengoba uprotective nezinto ozenzayo lezi esezenze uma agcine sekhuluma ngaleyo ndlela leyo. Mekuthi mhlambe uzoba nenkinga ukuthi uma uphuma ebusuku uma uzobe siyakutshela ukuthi hayi
awubona umuzi wakho.